Igwetshe ukudilekela yijele inkabi yasemandeni elahle yicala lokudubula ibulala uNkosikazi uMamina Ntsele oneminyaka ngo-39 owayenguthisha emabululwane Primary School eNquthu. uPhilani Hlabiso oneminyaka ngo-36 ugwetshwe izolo ngoLwesihlanu enkantolo enkulu yaseMthunzini emva kokulahlwa icala lokubulala nokutholakala kwesibhamu nezinhlamvu okungekho emthethweni. Inkantolo ibuye yamnika iminyaka ewu-13 ebhadle ejele ngecala lesibhamu nezinhlamvu okungekho emthethweni. Ukugwetshwa kwakhe kulandela ukugwetshwa kukaZwelithini Ngcobo ongumyeni kamufi okuyimanje udonsa isigwebo seminyaka ewu-20. uNkosikazi owahlaselwa ngababulali ababili elungiselela ukuphuma emzini kanina ngonyaka ka-2020 kusolwa ukuthi ababulali babemlalela uNyendle. Izolo besiyimunca isimo enkantolo yamalungu omndeni esihlobo bezwakalisa ukuthi kabagculisekile ngokuthi uPhilani wemukela isigwebo sokudilelela yijele eyedwa ekubeni wagila lo mkhuba kukhona yenabo. Iphephandaba ilanga langempelasonto likhulume nonina kamufi uNkosikazi Regina Ntsele oneminyaka ngo-72 ngemva kokuphuma kwesigwebo. Othe-ke namanje kusenzima ukukhohlwa kwenzeka ngosuku lwesigameko. Uthi-ke ugculisekile ngesigwebo esitholwe uPhilani. Unesibindi lo mfana ukuthi ubengaze egwetshe yedwa ekubeni kwaziwa ukuthi-ke icala walenze nomunye umuntu. Selokhu-ke kwahamba indodakazi yami isimo sinzima kakhulu emndenini ngoba-ke ngangikwazi ukubhekana nezindleko zokukhulisa izingane ezashiwa ngonina zifunda-ke kwesinye isikole noma-ke kwesinye sezikole esikhokhelayo eDande. Nami-ke ngiphila ngemali yempesheni kayenele ukuthi-ke ngingahlangabezana nezidingo-ke zomuzi. Okwenziwa ababulali kubuhlungu kakhulu ngoba-ke izingane zisahlala ngokwethuka. Ababulali-ke babeyilinde ngaphandle indodakazi yami, kwathi-ke uma kufanele iphume iyongena emotweni yayo babona-ke ukukhanya noma-ke kokuvuleka kwezicapha bam, kwaba-ke yilapho-ke bangena khona nezicapha. Sukela-ke ekuqaleni sasivele-ke sisola noma-ke sasivele sisola yena uNgcobo ngoba-ke indodakazi yami yabulawa noma-ke yabulawa ubudlelwano babo bungebuhle esho. Umakhelwane kamufi uMnumzane Lwazi Ntuli uthe-ke sihle isigwebo esinikwe uPhilani ngoba-ke sizothumela umlayezo oqinile nakwabanye abantu besilisa abanomona-ke ngempumelelo yabantu besifazane. uNgcobo wayenomona ngokuthi umufi usezakhele umuzi wakhe ngemali yakhe ekubeni yena owayekade-ke esehlulekile ukumakhela umuzi. Sibonga-ke ukusebenza ngokuzikhandla kwamaphoyisa akwaDukuza ngemva kokuba icala lavulwa emandeni. Emva kwalokho-ke afuna bonke ubufakazi anikwe amaqede-ke ahlala phezu kodaba, kusho-ke uNtuli.